La kusemhlabeni wosizi nezinyembezi ngonyaka kaJuda sihawukele. Nkosi sikelela eAfrika. Singabantwana bakho bawo sifihle sikanandi siphakamisa amehlo ezintabeni siyethemba usizo luyovela khona ezintabeni esinzima. Uma sonile Nkosi sithethelele wabhubha umhlabi lomashaya bhuqe uma ningafuni ukulalela. Lo mkhuhlane usengamshaya umbhuqe. Ngabe sekukufa kwethu nalokho Jehova shwele kwaphela ngeAfrika. Isibalo sabahaqekile sinyukile usuku nosuku ngonyama kaJuda ngenelela. Nika zodokotela amandla okunqoba vesikhambi lokwelapha imphefumulo esibhedlela iphumile kuyethusa. Thina besazi ukuthi umoya isudonsayo uma siphefumula siphila ngawo namhlanje kuphambene. Umoya isudonsayo uma siphefumula sifa ngawo Nkosi yami izinto sidikile. Sesophephela emkhunjini kaNowa nowasivulela uzamcolo wezifo sihaqile. Kanti nabantu abafuna ukulalela bakithi sala nezindlini nizophepha kulezi zidukwana zihlala ekhaya. Sisazinsukwini zokugcina zabaprofethi eBhayibhelini. Kwaprofethi uIsaya nencwadi engcwele yafakaza ngembhalo yayo Nkosi yami. Wathi